Brasika bafethu we have a winner sinomuntu owine izindebe from the talent show namhlanje sikhuluma nobani bafo Khuluma noLungelo Mkhize waziwa njengokhabazela the poet. Khabazela the poet namhlanje uthole indondo ezimbili bafo you got a Jude got talent star and golden performer. How do you feel ba? Angiphelela namazwi. Angisho nje ukuthi ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu ukuthi ungenzela indlela kade ngikhulekile ngize la impela nje cha konke kuumusi. Kodwa ke were you expecting it? Ya mengibona iCrowd ivuma into yami ngishilo ngathi ivunywe ngisho amazulwini. Sikufisela inhlanhla because siyabazi abanye abantu abaqale kwi level yakho and now they're at the top. So now sikufisela inhlanhla bafo ufisa ukuthi in the next coming years wena uzibone ukuphi. Ngifisa nje ukuzibona inkondo sezengikhulise kakhulu mhlambe nje sengifana njenge role model yami uGobhela. Siyabonga bafo. Ngiyabonga.